Hello? Yebo. Bengicela ukuze sekhaya ezulwini lapho. Besacela ningikhulumise nezipiki zami. Cha, isho amasheni ami engangiphila nawo kulo mhlaba. Hey. Hey, Mashito. Ngisayiphila nje kodwa le mpilo esasiphila ngala. Kinga Mashita. Niphila kabi singaphelele. Hey, my friends. Yazi wavele wabuya leza insuku manje. Ngizwa phela umnandi. Balance is insufficient. Hello?